kakhulu. Siyabonga kakhulu singanikhulula. Awufuna ukuhlala la? Kuyahlaleka nakhona. Ngicabanga ukuthi nginifakele igate lapha manje. Ukuthi nani ngenile silikhiye. Sinikhiyele ngapha. So siyambonga uNkulunkulu kakhulu basalwane. Kumusa nje ukubizwa ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Bengithi kumusa. Ukuthi nje ube isidalwa esisha umusa. Ukuthi uthengwe ngegazi lika Jesu kumusa. Ukuthi ubizwe nje ukuthi ungumntwana. Igama lakho libhalwe ezulwini umusa loyo. Uthi uphila kulomhlaba ube wazi ukuthi ngiyaziwe emazulwini. Kunodaba labazalwane esizolibuka namhlanje. Ngoba inkosi elibekile nje enhlizweni yami ukuthi silibuke lolu daba. Udaba fanele ukuthi silibuke. Silibukisise futhi ngoba endleleni yethu yokukholwa it is part of our journey. Ingxenye yohambo lwethu. So umuntu okholwayo akakwazi ukuthi le ndaba angayinaki ngoba indaba ebalulekile. Sikhulume ngendaba yokunikela. Nikhona bazalwane. Ziningi izinto esingayikhuluma ngale ndaba le. But namhlanje nje sizothinta lokho esizokuthinta angazi noma sobuye sibuye kodwa asivamisanga ukukhuluma ngayo ngoba siyifundisa nje once in a while bese isikhathi esiningi uzinqumele wenze lokho okuzwa enhlizweni yakho. Angithi bazalwane. So masenkonzweni kaningi akubi khona umuntu oloko esikhumbuza ukuthi sesiyanikela ke nikela bazalwane. Nikela uzobusiseka hayi. Kusuka nje kuwe. Ngoba uNkulunkulu uyamthanda umuntu onikela ethokoza. So uma uzokhunjuzwa njalo kungenzeka ukuthi ayikho phakathi kwakho. Kodwa mayiphakathi kwakho awudingi ukukhunjuzwa ngoba uyazidecidela. Uhlala ubheka amathuba wokuthi where can you give and how can you give. Kuyimpilo nje le yokukholwa bazalwane ngoba insindiso ingumphumela womnikelo. Angithi bazalwane. So lokuthi namhlanje singabantwana bakaNkulunkulu, God gave. Angithi, for God so loved the world and he gave. Angithi yabo. So uNkulunkulu wanikela. So njoba namhlanje thina sithi singabantwana bakaNkulunkulu singumphumela womnikelo kaNkulunkulu. So now asikwazi vele ukuthi kube indaba esingayinaki ngoba lento esiyiyo ingumphumela womnikelo. Nikhona abazalwane. So sizama ukuthi simfuze uNkulunkulu. Sizama ukuthi simfuze. So ake utshela umakhelwane nje leli gama elilodwa noma lamagama amabili. Tshela nje umakhelwane uthi Makhi akudliwa konke. Mbuzo ukuthi uzwile Makhi? Mbuzo ukuthi uyibambile? Uthini uyakuphendula nje? Uthini ukhona ongayibambanga? Mhlambe simphindele Makhi akudliwa konke. Just imagine unikezwe inkukhu ephilayo. Uphiwe inkukhu.
awungenelelanga uphiwa ngalo inkukhu ephilayo, vela unasishebo. Bese vele le nkukhu ephilayo uvela uyibambe entanyeni, uyikhame, qasha ife, uyifake ebhodweni, uvela ufaka amanzi kubile, vele uthi hayi namhlanje ingadleka na. Uyayizwa le process le ama shortcut, vele ngayibambe entanyeni, kahlela yafa, meqeda ukufa ngafaka ebhodweni, ngafaka amanzi, ngavala, thela itswayi. Ungayidla wena? Why ungekuyidla? Ngoba akudliwa. So uma unikezwe inkukhu ephilayo kuthiwa nayi igift yakho, ihlabe le nkukhu, idle ipheke namhlanje, uyayazi process. Number 1, funa uthola umese ngoba akudliwa. So into yokuqala engadliwa la yini? Igazi lenkukhu. So fanele silikhiphe ngoba uma ungadli igazi lenkukhu uzoba nomoya wenkukhu. iBhayibheli lelo bazalwane, kuthiwa umoya, umphefumulo wesilwane usegazini. So kusho ukuthi if udla igazi lenkukhu sizokuthola uphethwe umoya wenkukhu ngoba angithi udle igazi. Angithi yabo. So ufuna ukuchitha igazi lenkukhu, lichithe liphume lonke enkukhwini. Mawuqeda lapho ubilisa amanzi. Ungaqala ebhodweni, ubilise ini? Angithi yabona. Bese uyifaka lapha emanzini kuthambe le mpaphe zayo. Bese uyayicutha. Angithi bazalwane. Cuthe ize ibe clean. Uyibona ukuthi i-yellow bone noma i-dark tea inkukhu. Angithi. So mase uyicuthile inkukhu, so uyibona ukuthi okay nayi, but ikhanda layo ulisusile. Bese uyaqala uyivula esiswini. Ziningi izinto ongazidla lapha esiswini, kodwa kunento ofanele uyigade. Inkinga leyanto, igama layo yini? Inyongo. Yazi umuntu makathi unenyongo usuke yabona ukuthi makathi unenyongo ne kusho ukuthi ngoba inyongo is strong yongo. Ngake ngafika kwenye company some years ago lapha eCleveland. So ngithola security uyapheka lo baba. So ngangimjwayele lo baba. Icompany kwakusebenza ubaba khona. So manje ngiyamlinda ngoba akekho. So ngihlala no security sengimjwayele. So lo baba that day mangifika ngimthola ukuthi uyapheka. So i-primer stove yabila la. Hayi ke ngifike ngihlale ke tholakala ukuthi ubaba akasheshe ukubuya. So ngihlele nalo baba lo oyisecurity. So le bottle lakhe lokuyavula uyataste. Manje ngixakeke ngoba ngimbone echitha amanzi. Phela mawuchitha amanzi isobho lelo. Yabo? So achithe lonke phansi, ashiye inyama phakathi. Bekuyinyama yengulube. Bese athela amanye amanzi. Khona lapha kule bottle avale, abuyisele lapha estofini sakhe. Bile. After an hour avule, ataste. Hayi, aphinda achitha amanzi. Athela amanye, afake futhi. Bile. Hayi mina ngize ngibuze, baba bengisacela ukubuza. Kanti yini uphekani la? Athi lo baba, hayi inyama yengulube inkinga ithelwe inyongo yengulube. Manje njoba ngiyibilisa kanje ngicabanga ukuthi inyongo izophuma. Manje into emxakayo ukuthi ukubaba kwenyongo akupheli noma eyibilise wachitha amanzi afaka fresh. Ukubaba kwenyongo akupheli kuyo. Uyayibona inkinga ingakanani la? Tshela makhelwane akudliwa konke. So sometimes impilo yakhe ngababa kanti inkinga nje ushawa into elula wena. Udla konke. Nguphi sweet elikhavwe ngephepha uvela ulahlele emlonyeni. No.
Khipha iphepha. Angithi? Khipha iphepha. Khipha isweet udle lona bese ulahla iphepha. Why wenza njalo? Akudliwa ngokunikeza ipenchisi. Yalazi ipenchisi? Uyalazi ipenchisi ukuthi uma lisuka esihlahleni ulikhe esihlahleni linoboya. Linoboya obumhlophe. So ngathi cotton wool khavile. So awuthi mawususa esihlahleni uvela ufake emlonyeni. No. Uma unganamanzi ungamane uzama ukulisula ngoba mawusula kuyasuleka kodwa. Sule lize libe smooth kahle. Ngoba isizathu yini lapha? Akudliwa. Ene mawulidla uya understand ukuthi lapha phakathi kwalo phakathi elmakhelwane phakathi kukhona yini leyo? Imbewu. Simbize igama engingalazi. Ngicela ningifake isikole ukuthi yini? Ipete. Itepe. Pete. Alright, kuzoba ihomework yaseklasini. Angithi yabo. So awukwazi manje ukuthi uvela ulifake nje emlonyeni uhlafune ngoba uzohlangana nale yanto ephakathi. Ngoba ayidliwa le yanto le. Angithi bazalwane. Kahle imbewu yepenchisi iyo leyo. So uma ufuna ukuba nesihlahla samapenchisi ungathola ipenchisi eli1 ngalo ungaba nesihlahla ngoba uyibambile isecret ethi akudliwa konke. So iprinciple le okufanele ingene kuwe we understand kahle ukuthi as much as bazalwane uNkulunkulu wethu lo wasezulwini enguNkulunkulu obonelela because our God provides bazalwane. But indlela a provide ngayo kaningi uNkulunkulu uyakunika istart. Ngisho uNkulunkulu. Yeah, mangabe usemgodini akunika istart uNkulunkulu akukhipha emgodini. Bese abusisa manje iprinciple ozoyilandela yokuthi akudliwa. So ukulindela ekutheni tshala ke manje. Ngoba na utshala uzokwenza njani? Uzovuna. So mawungayazi le principle uhlala njalo wena emgodini wena. Ngoba uthi bese kunikile ungabi nembewu kulento akunike yona. Uyabona nje umbila abazalwane, into engimangaza ngombila. Umbila impuphu, lento le eba impuphu. Yilento ebizwa umbila. Ene lento ebizwa umbila ilento ebizwa imbewu. Uyasibona isilingo sokuyidla singakanani? Ngoba uma ulambile unikezwa umbila. Uma ufuna ukusolve i-issue yokuphelelwa impuphu in the next season ubonga lengiphethe manje bese uthi angikwazi ukudla konke kodwa kuyadleka konke ngoba lokho okutshalwayo kuyafana naloko okudliwayo bese uyakhipha kuko okungithatha ukubuyisela emhlabathini ukuthi ngidlile kodwa ngilindile senyanisela ngapha ngoba ngesizini elandelayo noma ngonyaka olandelayo angisena struggle ngoba sengizoya la ngatshala khona sekuyavela uNkulunkulu uyabusisa. uNkulunkulu uyabusisa abazalwane. Ubusiso ukuphatha kwezandla zethu. Khona ngomunye unyaka kunomama owayene ngadi ngale extension Sunrise enengadi ngale. So uthi ke umama lona kwase kuvela intethe. Tethe yini? Locust. Yeah.
Safika intethe ezihlasela ngoba baningi balimile ngale, baningi balimile, so abantu nomunye nomunye unensimu yakhe lapho. So uthi ke bafike ke abantu intethe zifike ke zingene la kulamasimu lawo. Uthi kodwa umhlolo wenzeka ukuthi intethe awukuthi intethe nazifika kwensimu yakhe zifike zife, kube no line wazo ngathi ufaka ifence, ngathi ufaka electric fence just before kuqala insimu, ukuthi ngoba sezidlile kulawa amanye manje sezizongena kule yakhe. Masifika just la kufanele zingene khona bese ziyafa zonke. Uthi bambuza abantu, hawu wena le intethe zangangenwa kweyakhe insimu kwenze njani? Kanti imfihlakalo yakhe wazana noSimakade. Point number 1. Number 2, uhlonipha iprinciple. Nikhona abazalwane? So lezi zinto lezi uNkulunkulu uyasiprovela zona even practically. Kunabazalwane abanokutshala, abanye bakhona la endlini. Ngikhumbula ngomunye unyaka ubaba uMhlomo wayetshali ini konje ama green pepper baba. Khona le green pepper engaka ngathi khanda lomntwana bekuyini baba? Brinjal, yeah, brinjal. Ingange ekhanda lomntwana. Le ongakazi uyibona eshop. Kodwa bekayikhipha kulansimu yenhlabathi la emhlabeni. And enganawo ama resources are professional. Kodwa ene favor. Une favor nje kaNkulunkulu. So ngoba uNkulunkulu umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo. Izwe nabakhile. So uma yena esebenza umhlaba, uNkulunkulu ubusisa umhlaba ngenxa yezandla zakhe. So baningi abazalwana ba experience lezi zinto ukuthi makatshala into eyakhe imila ihluke. Ubaba Msamaye kade asinikeze ithanga elingaka. Yo. Angaze ngibone ithanga elingaka eshop alikho. Kodwa ulikhiphe lapha ekhaya kwakhe. Kuzimalanga engaka. Ukuhlonipha iprinciple. Ikhona into uNkulunkulu ayenzayo. Bazalwane. Ukhona umama ovune pepper ne? Pepper, ipelepele lebabayo. Inde mama ne? Chilies, is it chilies? Inde inkuzumalanga engaka. Leyo ongakazi uyibone shop. Kusho ukuthi blessing kaNkulunkulu ikhona. Kodwa manje sekuya nomuntu ukuthi do you take the advantage yalento uNkulunkulu asinike yona ngoba ikhona iyasebenza. Bengithi iyasebenza. So not only on the ground, kodwa yonke into oyithintayo uNkulunkulu une blessing nje. Ngoba uyithumele wathi uNkulunkulu you are blessed. Ubusisa ukuphatha kwezandla zakho. Ubusisa ukungena nokuphuma. Nikhona abazalwane. So ngizama ukuthi ke uma ungabamba le principle ethi akudliwa konke, uchallenge amazulu. Ngoba isystem yasezulwini ilinde lokho. Lokuthi akudliwa konke sizokubuka eBhayibhelini. Ngoba kukhona ukuthi akudliwa konke. Ukuze tana kaNkulunkulu nangezikhathi esikuzo. Sengisho lezikhathi esikuzo. uNkulunkulu akunikeza umusa wokuthi ungacwili nabacwilayo. Ngoba izikhathi esikuzo zinabo ubunzima bakhona. Kodwa uNkulunkulu uyafuna ukwenza umehluko kubantu abazana naye. Ukuthi ngoba lenkazimulo esikhuluma ngayo bazalwane isebenza izindawo eziningi. So uNkulunkulu uyafuna ukuziveza kuwe ethembekile. Kodwa kunendlela okufanele uhambe ngayo. Tshela umakhelwane ikhona indlela. So asihloleni ke izwi lenkosi kule ndaba esikhuluma ngayo. Sihlola izwi lenkosi. Ufanele ube intentional
when it comes to le ndaba esikhuluma ngayo ube intentional. Noma usenkonzweni kufika isikhathi sokuthiwa kuyanikelwa, ungabi okolekayo uthe sekhipha ikoleki. Ithi ngiyatshala manje. Nikhona abazalwane? Yeah, uzishumayeza uthi ngiyatshala manje. Ngoba mawuthi uyakoleka then ngeke ulindele isivuno kanti bokoleka. Kodwa mawuthi ngiyatshala kusho ukuthi lento iphethe ibiza imbewu. So ngoba uthi imbewu kusho ukuthi ifanele ibe nesivuno ngoba imbewu. Nikhona abazalwane? Lento engiyishoyo ngomusa kaNkulunkulu bazalwane, kule minyaka esengikhonze uNkulunkulu ngayo, ngibheka la ngisuka khona, ngibuka ukuthi ngibuye ekhaya linjani, ngibuye esimweni esinjani, mina benginjani mina, kodwa ngibuka uNkulunkulu izinto azenzile the past 30 years. Kuze kube namhlanje ngisasho iyaphila lento. Usholeka uNkulunkulu? 30 years is a long time. Uma bekuthiwa ayisebenzi ngabe sesiyibonile. Le esikuyo iyaphila. Ayinandaba ukuthi ungakanani. Ngoba uJesu ngamamkela ngina 18 kodwa ngimbone kusuka lezo ikhathi. Into ungayazi usentweni kodwa uyiunderstand. Into yenzayo nje uzama ukuthatha lento oyitshelwayo wenze yona noma ungayiunderstand. Kodwa uma usubheka emuva after a year, 2 years, 3 years, bheka emuva uthi awunkosi kanti wena uthembekile. It's not a quick fix bazalwane. Lento engishoyo, it's not a quick fix kodwa ine grace phakathi. That's why uNkulunkulu uyamangala ekudlulisa uhlule ukuchaza ukuthi udlule njani. Ngoba ngamehlo akhe enyama mawuthi uyabuka uyabona ukuthi man isimo ngathi safana yazi. Kanti hayi asifani, kune favor nje khona. Ngisho ifavor mntana kaNkulunkulu ehamba nawe nje. Yingakho sinendaba esayibona ngoEliya. Okwathi uma eya endlini yomfelokazi, uma uNkulunkulu emsusa lapha ya ngase Kerith imfula wayephuza khona, manje asephelile, wathi uNkulunkulu, I have instructed a widow to feed you. And mawuthi ayibuka lento, it doesn't make sense. How can God instruct the prophet, instruct the widow to feed the prophet? Ngoba kuzwakala ngazuthi isimo is very unfair. Kanti uNkulunkulu kahle is setting up this woman for a blessing. It's not about feeding the prophet, but it's about blessing the widow. Ngoba uma efika uEliya ufika lo mama uyopheka okokugcina. Kusho ukuthi there was nothing for tomorrow. But because he had an encounter and he welcomed the prophet, wathatha instruction. Kuthiwa impuphu ayiphelanga. Kuthiwa amafutha waphelanga. Uyayibona nje lento. So uNkulunkulu azangambusise ngokuningi kodwa akavumanga kuphele. Ngoba amehlo akhe afanele akwazi ukumbona uNkulunkulu phakathi kwezimo. Ukuthi yebo ngingahlala ngingabi nokuningi, hayi kodwa ngiyaqhubeka man. Kunendlela engiyibona, nginendlela engiphila, kunomhlolo wenzeka every day. And into okufanele understand nansi. Uma icilongo lingakakhali, the season will pass. Ngisho ayikho isizini engadluli. Ngithi ayikho isizini engadluli. Asikho isikhathi esifanele sehlale forever. Into nento ngabe uphakathi kwayo manje ifanele idlule ngoba ine date eyafika ngayo. Kodwa uNkulunkulu ugcina ikhona engakayisusi. Kodwa agcine ngoba ufuna kwenzakaleni, ufanele ube netestimony. So bekuzoba nzima ukuthi sifakaze namhlanje uma ngabe uNkulunkulu wavele wasusa zonke izinto ezingama challenges sangaba neprocess. Kodwa mase sithatha ama notes
sibuka yonke leminyaka sisiza neconclusion eyi1 Mudimu uthembekile. Yes. Uma ngabe uNkulunkulu athembeka kumuntu onjengami wena phela mhlawumbe wena ubuka ngendlela obuka ngayo. There is nothing special about me. I'm just a normal human being. Onezinto eziningi angakwazanga ukufika kuzo empilweni. Eziningi afeyile kuzo. Kodwa uNkulunkulu angabuki lokufeyila. Abuke lokukholwa. Nikhona abazalwane. Ucabanga ukuthi angakuyeka wena? Manje umekuyeka ukuyekelana. So God is faithful bazalwane. Now ufanele ube ne testimony yokubona uNkulunkulu. That's why asibi novalo ngefuture noma singanama answer ngefuture. Ngoba namhlanje ungabuzwa ngekusasa, impendulo yakho ithi I don't know. And ukuthi you don't know, it does not mean ukuthi ngeke kwenzeke lutho. Kahle kahle khona izinto uNkulunkulu angazenzi early. Ngoba ufuna ukuthi ukholwe uye. Akulinde uzufike lapho. So umhlolo wenzeke sewufikile. That's why athi don't worry about tomorrow. Ngoba ilikusasa linomhlolo walo kusasa. Nikhona abazalwane. So God is faithful. Kodwa kuhle ukuthi mawuyikholwa uwathatha ama instructions. Ngoba uma kune crisis uNkulunkulu uyakhuluma. Uba nezinto ayisho akakukhiphi ngale ndlela wena ucabanga ukuthi ukukhipha ngayo, uyakhuluma kanti ukunikeza indlela yokuphuma. So usengaphuma nawe. Bengithi usengaphuma nawe. Bengithi usengaphuma nawe. The same way okholwa ngayo uNkulunkulu ngensindiso. Awudingi okunye uhlobo lokukholwa. Is the same way ufana ukholwe ngayo uNkulunkulu ehlangabezana nezidingo zakho. Is the same way ufanele ukholwe ngayo uNkulunkulu ephilisa umzimba wakho. The same way. Nikhona abazalwane. Mangabe namhlanje bangaka abantu abasindisiwe la endlini. Usho usindisiwe? Uyabona nje ubusho kangaka usindisiwe nje. Njoba uthi wena I am sure I am saved. The same faith onayo. Yilebo kufanele ukuthi uma ngithi bangaki ababonelelwa uNkulunkulu kule ndawo. Uphinde uthi. Angithi uyayibona manje? Ngoba uyakholwa ukuthi usindisiwe. So manje uyakholwa ukuthi usindisiwe, ufanele ukholwa ukuthi uyabonelelwa. Ukholwa ukuthi uyaphiliswa. Nikhona abazalwane. So the same faith. Kodwa kunama instructions ngoba nalesikhathi usindiswa wathatha ama instructions. Ukukholwa kuzwa ngokuzwa. So mawungazwanga lutho awukholwa ilutho. That's why izwi lenkosi libalekile. Fanele selikhuluma impela kakhulu. Ngoba uma selikhuluma livusa ukukholwa phakathi kwakho. Mawungazwanga lutho angeke ukholwe ilutho. Yingakho mntana kaNkulunkulu. Namhlanje ngisaphinda. Nalingakakhali icilongo. Awuhambi wena. Kunganandaba ukuthi umzimba wakho uthini, awuhambi emhlabeni. Awufi isikhathi singafiki. Ngoba emhlabeni awuzelanga ukuzothathwa isifo. Uzela ukuzokwenza intando kaNkulunkulu. Every knee shall bow. Even the knees of the sickness and disease shall bow. So mawube yakholwa yiloko, kholwa futhi ukuthi ke uNkulunkulu is a provider. He takes care of us. Jo bazalwane, God takes care of us. Ziningi izinto esiyasizibuke sibone ukuthi Nkosi yami, lezi zinto lezi uNkulunkulu siphezona asizange sihambe sizifuna. Ngiyakutshela ngempela mntana kaNkulunkulu. Ngifike la khona ngibona ukuthi kuhle ukungafosti izinto. But I know the plans I have for you. And we can testify bazalwane.
God has some plans for us. Khona izinto ayihlelile ubone sezenzile. Angazi noma la endlini ukhona umuntu ongafakaza kanye nami ukuthi na uthi uyayibuka impilo yakho umangazwa izinto uNkulunkulu akwenzele zona ungamcelanga. Ekubonisa ukuthi unemicabango emihle ngawe. Akwenzele ngaphezulu kokuqonda kwakho. That's why kuneminyanga ayivalile. Kwaba ngathi disadvantage ka no. Kahle kahle uyakusiza. Ngoba lento wawuya kuyo beyizokulimaza kunokuthi kubusise. Le akunika yona iyona nesibusiso ngaphakathi. Yes. Thembekile bazalwane. Bengithi uthembekile. Sengisho ukuthi uthembekile. Bengisho bazalwane God is faithful. So enkazimulweni yakhe zikhona lezi zinto. Kodwa kuhle ukuthi uthathe ama instructions ukuze umbone uNkulunkulu ethembekile. Yabona nje indaba bazalwane engayifunda noma singeke singene kuyo deep namhlanje indaba le yokuthi uma unikela ukufake ku system yakho ukukunikela okweshumi. Nikhona bazalwane? Yeah. Abanye abantu bathi no. We don't have to because we are not under the law. But now funda iBhayibheli uba shocked ukuthi the subject yokweshumi yaqalwa uAbraham umthetho ungakafiki. Nesasekhona bazalwane. Ene wakunikela kuMelchizedek. Yabona ukuthi into yakhe yayideep kanjani? Usho ukuthi wakusa kuNkulunkulu direct. Yabo. And uma ukhumbula indaba kaJakobe. uJakobe makasendleleni esuka ekhaya kubo eya kwaLabani kwamalumungi. Hlangana noNkulunkulu endleleni. And then uma uNkulunkulu ezambula kuye ephupha ebona istepis sisuka emhlabeni sezulwini abona uJehova emengaphezulu ekhuluma naye nguJehova uNkulunkulu kaAbraham ihlo noIsaka uthi le ndawo okuyo namhlanje olele kuyo ngizokunika yona. Bese kuthiwa waphaphama uJakobe wathi yeke ukusabeka kwale ndawo akukho kunye indlu kaNkulunkulu le isango lezulu. Bese lithi iBhayibheli wayesethi ke uJakobe kuNkulunkulu wathi uma uNkulunkulu ezoba nami angcine kule ndlela ngoba usho njalo wathi yonke into engikutshela yona ngizoyenza ngeke ngikushiye ngakakwenza konke. Uthi uma ezoba nami angiphi isinkwa. Uyamuzwa ukuthi ucela just nje yabona isinkwa sokudla. So it's not asking for much. Uthi nje manje ngangipha nje ukuthi at least every day ngibe nokuhle engakudla. Bese angiphe nezimpahla zokugqoka. So uJakobe wayicela nje lezi zinto ezimpili. Yazi nje uNkulunkulu mayezoba nami kule ndlela engiya kuyo njoba ngiyofuna umakoti le abe nami ngimthole. And then angiphe nje isinkwa sokudla ngalambi angiphe impahla zokugqoka. Athi bese athi ke uJehova uyoba uNkulunkulu wami. Yayizwa manje? Bese athi ke konke azongipha kona ngiyomnika okweshumi. So it's a commitment. It's like wenza i-pledge. Nikhona bazalwane. Ngoba sometimes ufanele uyi-understande le principle ye-pledge. I-principle ye-pledge usuke uthi Nkosi ngifuna ukukwenzela lokhu kodwa anginawo amandla ungakangenzeli lokhu. Yilento enzo uHana. uHana wapledge ngomntwana ongekho. Wathi na unganginika umntwana omfana ngizomletha kuwe. So mina uNkulunkulu ngifuna ukunikela ngomntwana. Into enginenkinga nayo ukuthi anginayo. Buzimakhelwane uyayizwa maki bana. Anginayo umntwana kodwa nginesifiso sokunikela ngomntwana. Ngoba uNkulunkulu ngiyakubona ushoda ngompriest for the next generation. So ngicela unginike umntwana omfana ukuze abe yilo mpriest omfunayo. So mina ngiyafisa ukunikela ngomntwana kodwa umntwana anginayo. So wena uNkulunkulu unika mina umntwana mina nginike wena umntwana. Hayi bazalwane nikhona kodwa. So ngamanye amazwi kusho ukuthi uNkulunkulu unayo lento yokuthi angaphendula umkhuleko wakho ngenxa ye-pledge. Isethembiso omnika sona ukuthi uNkulunkulu xakekile. Yebo kodwa ke mangibuka
uNkulunkulu. Ngibona isikhala. Kunabantu engibabonayo Nkosi engifisa ukubasiza. Kodwa amandla okubasiza anginawo. Busisa mina ngeke sengisiza bona. Uyayizwa nje. Yabo? Mawuze enkonzweni kule strato hlala kuso. When we are walk ngenyawo, uyawalk. You can walk. Ngoba usase young. Mara kule strato hlala kuso ukhona ugogo. Naye uza la enkonzweni. And njalo umbheke uyamzwela. Ukuhamba kwakhe kabuhlungu. Nkosiyami uma benginemoto bengizomlayisha. Uyazi ukuthi that can be your pledge to God. Nkosi. Nawu ngangibusisa ngemoto just ukuthi ngihambe nogogo. Akambona usimakade wena. Wena ukakabona usimakade mntana kaNkulunkulu ngoba uyayiphendula imithandazo enje. Yabantu abangekho selfish. Hayi lo uthi Nkosi nginika imoto. Nami ke ngithi nangifika nje enkonzweni ngivula amafestera ngikhipha iphiko baba. Ke bangibone bathi awu nango obusiswa ngJehova. Hayi leyo prayer leyo iphansi leyo. Kodwa abantu abathi Nkosi ngibusisa ukuze ngibe isibusiso. Ngoba yona into asibusisela yona. Yabo. So lento yokweshumi bazalwane I am a believer. I believe in it. That's why kuze kube namhlanje I won't stop doing it. Yes. Angeke ngiyeke. Ngikhule ngako. Akufundiswa ngiqeda ukusindiswa. And it's not about the amount, but it's about faithfulness. And uNkulunkulu umbone ethembekile. Ekudlulisa la kungadlulwa khona. Umbone ekuvikela, umbone ekukhuza okudlayo. Umbone ekulwela. Nikhona abazalwane. So ngiyazi ukuthi isikhathi esiphila kuso baningi abantu abakhulumayo. Ngoba kuyakhulunywa sesikhathini sabantu abakhulumayo. Ungazi ukuthi kuseklasini wena. Umema ngazathi ngicela ningibhalele bonke abakhulumayo. Kuyakhulunywa kulesikhathi. And baningi abantu abathi mabekhuluma bakhuluma okuphambene. Anginankinga nabo. Kodwa mina personally I've seen God. Uyabona le ndoda eyayingabona emehlweni? Bathi mabethi lo muntu okuvula amehlo uyisoni wathi ukuthi ayisona ngazi. Engikwazi ukuthi bengingaboni manje sengiyabona. So uma into ke yakusebenzela uyayikholwa ukuthi lento iyasebenza le. Yabo. That's why akekho umuntu onganiconvince otherwise. Ngoba ngibonile uThixo yonke leminyaka. Ngibona uNkulunkulu ethembekile. So the principle yokuthi akudliwa konke ihamba lapho. Bheka mntana kaNkulunkulu ukuthi iqalaphi iprinciple yokuthi akudliwa konke. Uthi uNkulunkulu kuAdam mase mbeke ensimini yase Eden. Uthi uNkulunkulu lithi iBhayibheli wamnika umyalo, so it was a command. Wathi uNkulunkulu you can eat any tree that is in the garden, but in the midst, in the middle, at the center of the garden there is a tree. Lapha phakathi nendawo khona isihlahla esisodwa ongafanelanga usidla ngoba the day you eat of it you will surely die. Uyayibona ukuthi iprinciple yokuthi akudliwa konke. Ngoba uNkulunkulu umnike zonke. Angizazi bazalwane izihlahla ezazise Eden zazi ingaki. Inhlobo ngeinhlobo zezihlahla ezinama fruits okufanele wadle. Kodwa kuna only one kuphela. Kuthiwa ungayidli. The day ayona kwamosheka konke. Yabona le principle yokuthi akudliwa konke? Yabona ukuthi khona. So mangabe ikhona kuAdam. Angitsho yabona. So akudliwa konke. Bengithi akudliwa konke. So kufake nje kuwe. Faka ku system yakho ukuthi angidli konke. Ngoba ngiyoze ngidle nenyongo. Bese kubaba impilo yakho yonke. Ibabiswa inyongo idlile. Ni right bazalwane. Izwa Genesis chapter number 8 verse 22. Genesis chapter 8 verse 22. Siyafunda nje bazalwane. And then again
Genesis chapter 8 verse number 22. Mhlawumbe singaqala ku verse number 20. Kuthiwa ke verse number 20, Genesis chapter 8 verse 20. Kuthiwa uNoah wamakhela uJehova altare. So uNoah uphume emkhumbini bazalwane. Lesikhathi kade ehlele emkhumbini unyaka wonke uNkulunkulu alethu zamcolo kunimvule enkulu kwafa bonke abantu emhlabeni. So umhlaba uyanuka. Nuka idumba abantu bafile bagcwele la emhlabeni. Kuthiwa uNoah wamakhela uJehova altare, wathatha kuzo zonke izilwane ezihlambulukileyo nakuzo zonke izinyoni ezihlambulukileyo wanikela umnikelo wokushiswa e-altare. Akekho umuntu watshela uNoah abazalwane ukuthi now you must make an altar and make a sacrifice. Akekho umuntu wamnika instruction, but kwabuya kuye. Tshela umakhelwane kwabuya kuye. Yabo? So ke kwasuka nje kuNoah ukuthi let me make an altar and sacrifice to God. Ngiyacabanga ukuthi imotive into yaphusha uNoah ukuthi enze lo mhlatshelo. Just make efika nje ephuma nje emkhunjini ukubuka ukuthi usinde entweni enjani. Nikhona abazalwane? Because uNoah makayongena emkhunjini wangena elokishini kugcwele. Abantu bebaningi elokishini. Bephithizela behla benyuka kushadwa belilizela abantu bebhizi nama projects abo. Uyabona nje kumnandi abamabhizinisi benza amabhizinisi abakhayo beyakha baya extend abantu kumnandi nje emhlabeni wangena emkhumbini. But uma sephuma emkhumbini uthole emhlabeni komila kho umuntu. Uyabona umuso ngaka? Bonke abantu akade baza abekho bonke. And hayi ukuthi abekho ngoba baye mhlambe bathuthile bashonile. So enye yezinto esiphusha kangaka abazalwane ukukhonza uNkulunkulu understand ukuthi I should have died. How many incidents wena izimo odlule kuzo oyibonayo ukuthi bekufanele ngabe ufile wena uThixo wakukhipha waphunyuka. Bangaka abantu abazintanga zakho namhlanje abangasekho emhlabeni, you are still alive. Bangaka abantu ababengcono kunawe kodwa namhlanje abasekho wena usesekhona. Omunye wasinda engozini yemoto kwafa bonke abantu kwaphuma yena yedwa. Angisho yabo. So na ubuka izimo uNkulunkulu akudlulise kuzo uvela uvukela ukubonga. Ene iphi indlela yokubonga ngaphandle ukuthi uthi Nkosi yini engakunika yona? Yini engakunika? Uyayithola mose mntana kaNkulunkulu. So sibuka izinto. Yiko akekho umuntu ofanele akuphoqe. No. Yingakho na ungananto ongayibonga, bamba umnikelo wakho. Unganikeli. Nikhona abazalwane. Na unganayo into ongabonga ngayo uNkulunkulu ukuthi wena khona into ekwenzele yona. Hayi no khululeka. Kodwa nanguthi Inkosi ngikubonile. Ngoba bazalwane iviki liyaqala. Iviki lithi maliqala iviki. Njoba namhlanje angithi I first day of the week today. So liyaqala iviki. Next week Sunday sithi nasihlangana kube sekukhona sebengcwatshiwe. The way izinto zishesha ngakhona. Khona umuntu oshona Sunday night. So lithema kusa Monday seka semoshara. Lishona nje ela Monday ntambama ifamily yakhe iarrange ifuneral yakhe Saturday. Baqala abantu bangena kule khaya bayaduduza. So mase kufika iSunday elandelayo iunderground. And mina nawe soloko siloko siyafika nje. Every week. Sekuze kujwayelekile. Sometimes uyakhohlwa ukubonga. Ucabanga ukuthi uzigcinile. Uma unga-understand ukuthi impinga kanani emntana kaNkulunkulu, u-understand ukuthi uSathana akakufuni kangakanani, ungambonga uNkulunkulu. Yeah. That's why nje ukudlala isonto, hayi angeke silunga. Ngoba ngiyazi nje ukuthi mangathi ngiyaqala, hayi vele hayi angangicisha ekseni. Ngoba indlela angangifuni ngayo. Nikhona abazalwane. So ke ngifune ngiyifihle la enkosini. Ngoba ngiyabona yona ndawo safe. Kusafe kuJesu, kusafe kuJesu. Yeah. Kusafe kuJesu. Uyasivikela abazalwane. Kade ngikhuluma ngale ndaba
ngesikhathi sikuma prayers ngoJanuary bazalwane, ngikhulume le ndaba ngoFriday ukuthi ngesikhathi sikuma prayers ngoJanuary sake sathi semthandazweni la kusebusuku kwaba nento eshaya la erufini. Ngazi noma bakhona basakhumbula into ashaqo kakhulu la erufini. So saqhubeka futhi ilela viki laliduma ibhamu kakhulu. Ukhumbula le viki senkonzweni ukhala izibhamu la ngaphandle, khala izibhamu yabona ke. So kwaba nento eshaya la erufini. Hawu kwase kuba nemvula. One of the days kwaba khona imvula. And lelanga lemvula leya netha si last thandaz. Kwakunamanzi ayehla la. Kule itulo ehla kakhulu. Kodwa imvula beyingaqala ukunetha. Kodwa that day namanzi ayehla la. Kwaba manzi kunomzalwane wazi walanda ibhakede. Walibeka la ngoba amanzi sekumanzi yonke le ndawo le. Ehla like kakhulu. So ke sesithi no asiyo checka kubaba Zonda khuphuke kayobheka ke the following day. Umefika lapha phezulu uthola ukuthi la erufini kukhona imbobo. Mawuyibuka le mbobo ungathi imbobo yebullet. Mina engqondweni ngangicabanga ukuthi mhlambe kunezenke eligugile or ukuphuma isipikiri. Cha kunembobo nje ebona ngathi kunento eshayela yangena. Yabuya ingqondo ukuthi le nto yake yashaya sila endlini. Ene ngendlela eshaye ngayo ibifanele idlule. Ngoba phela lento efakwe la emhlophe lokuyana kuthambe kabi lokho. Bengeke kuyivimbe lento. So kusho ukuthi whatever eyakwazi ukubhoboza izenke ibifanele ifike ngaphakathi. Kwakungenzeka ukuthi kunomuntu eyemtargetile. Ukuthi hayi akashaywe sathandaza. Ngoba phela abazalwane samemezela ukuthi yahloma iyahlasela. Nawusho njalo noSathane ukhuphula amasokisi. Awu kodwa mkhulu ongakithi kunosezweni. Yebo? So nasobuka le nto le kuyafika ukuthi yazini. Wakungafela umuntu enkonzweni. Umuntu ushawe ibullet engazi ukuthi ibuyaphi. Sisenkonzweni kodwa. Noma ngathi uvula icase uyivula uyishona sabo. Kodwa noma ithi uyivuliwe icase kodwa kusala umuntu ushonile. Kodwa uThixo wasezulwini ongozeli ongalali akazange avume ngoba lithi iBhayibheli akayivuma ukuthi unyawo lwakho lushelele. Noma ungaba sendaweni eshelelayo awuzushelela nabashelelayo. Nikhona kodwa abazalwane. Manje uma ubuka lezi zinto kuvuka ukubonga uNkulunkulu. Ngoba umuntu uyaphuma eksene ekhaya angabuyi ntambama. Ahlangane nebullet liflyela nje belingayanga kuye. Kodwa wazithola eku wrong place at the wrong time. So lokuthi every Sunday siyahlangana akufanele sithathe light bazalwane. Asihlangani ngoba siyakhona ukuhlangana. Cha. Umusa ukuthi sihlangene. Umusa ukuthi sivikeliwe. Umusa ukuthi uyasilwela. Umusa ukuthi uyakuvikela. Umusa ukuthi akwenzela ama delays kanti uphephe ingozini. Cabanga ukuthi ulate kanti kahle kahle wena umuntu safe ke manje. Uyabona umusa kaNkulunkulu. So uma uvuka lezo zinto uvela ubona ukuthi uNkulunkulu ngakwenzelani. So ke uma kufanele umbonge unikele awusaloku uzibuze ukuthi for what. Ucabanga ukuthi anything could have happened. But God is faithful. So no akekho umuntu wamtshela ukuthi yazomhlatshela. Wasuka kuye nje unikela. Bese kuthiwa ke uverse 21 kuthiwa uJehova wezwa iphunga elimnandi. Yabona into enziwa umuntu isuka enhlizweni, phunga elimnandi. uJehova wathi enhlizweni yaNkulunkulu wathi angisayukuphinde ngiqalekisa umhlaba ngenxa yomuntu noma ngenxa yabantu ngokuba imicabango yomuntu mibi kwasebusheni bakhe. So umuntu akashintshanga kodwa uNkulunkulu uyaphenduka.
Akade uNkulunkulu angisayi uphinde ngiqalekise umhlaba ngoba nabantu inhliziyo yabo seyishintshile. Uthi hayi umuntu inhliziyo yakhe vele imoshakele vele. Imicabango yomuntu mibi kwasebusheni bakhe. Kodwa mina uNkulunkulu ngiyaphenduka. Ngeke ngisabhubhisa ngendlela engenze ngayo. Uthi angisayi uphinda ngibhubhise konke okuphilayo njengalokhu ngenzile ngoba manje mhlaba uyanuka. Kunuka ukubola the whole world. Nangu Noah ngathi uyambona uNkulunkulu enukelwa ukufa kwabantu useyenza umhlatshelo. Benthi uNkulunkulu wenza iphunga elimnandi. Bathi uNkulunkulu imnandi lento engizwayo. I repent. Yabona mntana kaNkulunkulu kunemihlatshelo ongayenza uNkulunkulu aphenduke. Kuneyinqumo ebesayithathile wena bese uthi ngizokwenza okuhle uNkulunkulu athi hayi sinami ngiyaphenduka manje. Kuthiwa ke uverse number 22 umhlaba usekhona. Umhlaba usekhona. Ukutshala nokuvuna. Amakhaza nokufudumala. Ihlobo nobusika. Imini nobusuku akuyi kunqamuka. Angazi uyayizwa lento. So ngamanye amazwi ufuna sivula amehlo manje. Sibuke physically. Isasekhona imini bazalwane kulesikhathi esiphila kuso. Imini day. Isasekhona. Night yona. No wonder ama night dress angakayeka ukuthengiswa ngoba ne night isesekhona. Kusho ukuthi since uNkulunkulu wakhuluma uday ukhona no night ukhona. Angithi? All right, iwinter isekhona. Isama? Nesama nayikhona. Ngakhumbula last year. Angikaze ngigodole kangaka. Unyaka lo sibuya kuwo. Ngazithola ngishumayela ngifaka ijazi. Niyakhumbula? Nami ngingazenze ngigodola. Manje na uzothi suka amakhaza ngegama lenkosi ufunda le verse. uNkulunkulu uthi lento le ngayitshela ukuthi ize. Ubani wena ukuthi uthi ngezi? Manje kuyashisa manje. Yabona? So manje kuyashisa ngibona amanye amalanga nje uthola size sivula ama-fan la kakhulu. Ubona ukuthi kuyashisa sivula amafastela sivula iminyango kuyashisa. Uyocabanga ukuthi kuyohlala kushisa. Afike lamakhaza. Mayise fikile lamakhaza. Ukhumbula ijezi lakho lakudala. Ulifuna uzulithola. Ulithole lishwabene uthi liyoluleka ngendlela. Ngoba amakhaza asefikile ke manje. Winter ugqoka ngathi uyikhabishi. Uthola umuntu ngathi ugainile kanti hayi ugqokile. Ugqoke kuze kube nempahla edabukayo idabulo ukuthi hayi manje naye isakhona isize yakho seyinkulu kakhulu. Sizama ukuvimba amakhaza. Kodwa the same makhaza azohamba. Ufika ukushisa. Bese sifuna ukushawa umoya. Uyabona ke? Bese baza ngama stomach out. Bayasha ke manje. Mawuthi ufuna ukulwisana nalezi zinto uthi uNkulunkulu ngathi masibe khona. Athi cold and heat. Yakubona? So amakhaza nokushisa kuyobe kukhona. So uma kunjalo bazalwane kusho ukuthi even seed time will always be there and harvest will always be there. It's just that mntana kaNkulunkulu njoba kuthiwa seed time. Yayizwa. Seed time isikhathi sokutshala. Ngiyayithanda ngeEnglish. It is seed time. Kusho ukuthi uma kufika isikhathi sokutshala yenza njani? Tshala. Ngoba uma kufika isikhathi sokuvuna uzokwenza njani? Uzovuna. So umuntu ongatshalanga akazihluphi ukuyovuna ngoba vela ngithi akatshalanga. Uma umuntu ongatshalanga etholakala evuna usuke etshontsha. Yabona le ndawo le ngale kunamasimu ngale ngase Buhle Park kunamasimu. Uyazi lapha abazalwana kuna fence lapha yana.
utshalwa yatshala unyaka wonke, winter and summer kuhlala kutshalwa amaveji lapha ya, akuna fence, and amaveji athengiswe Greenfield. Kodwa bonke abangatshalanga abanasibindi sokuya kulamasima angafakwa ngefence. Uyayibona ispinash nasiya, kodwa unasibindi sokusilanda, fanele uye lapha eGreen Valley uyosibhadarela, ngoba mawungathi uyangena lapha ya liphophe salidansi. Otshalile unelungelo lokwenza noma yini kulo ozobe hlupha itshalo zakhe. So ke sidlula ngathi asiboni, bona amakhabishi udlula uyolithenga, udlula la ngoba akusinsimi yakho leya. Nikhona bazalwane? Ngoba na ungatholakala sowukhikha ukuthi awusuka maningi nayo nomhobholo lomlungu, maningi amakhabishi, ungalala ubaliwe. So uma ngabe uzofuna ukuvuna kusho ukuthi qala ngokutshala. So kuba nzima ukubukela abavunayo uma wena ngesikhathi sokutshala awutshalanga. So ke kunabantu hayi ukuthi ngempela unebhadi noma uthakathiwe, cha, akakabambi principle yokutshala. That's why akavuni, ngoba uNkulunkulu wamisa le ikhadi. Nikhona bazalwane? Asifunde nansi indaba lapha ya incwadi yamaHebheru chapter number 11. Hebrews chapter 11. Hebrews chapter 11 verse number 4. Mhlambe kona singaqala ku verse 1 nje bazalwane, kodwa ke siya ku verse 4. Kuthiwa kepha ukukholwa kuwukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo, ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho. Ngokukholwa siqonda ukuthi izwe lonke ladatshulwa ngezwi likaNkulunkulu, ukuze kuthi okubonwayo akuvelanga okubonwayo. Verse 4. Ngokukholwa uAbel wanikela uNkulunkulu ngomhlatshelo omuhle kunoKhayini, athola ngakho ubufakazi bokuthi ulungile, uNkulunkulu uqobo efakaza ngezipho zakhe, nangakho usakhuluma noma efile. Kusho ukuthi into kaAbel bazalwane ayikhohlweki, noma engasekho yena kodwa kuyakhulunywa ngayo. No wonder nathi sikhuluma ngayo namhlanje. So kuthiwa ngokukholwa uAbel wanikela. Iyamangaza lento bazalwane ukuthi uAbel uyindodana kaAdamu noEva, angithi bazalwane? Kodwa uma kukhulunywa ngamaqhawe enkolo akuqalwa nguAdamu, kuqalwa nguAbel. So uAdamu akabalwa kule list yamaqhawe enkolo, kodwa kuvela sekuthiwa uAbel. And uma kuthiwa uAbel sitshelwa ukuthi wenzani, kuthiwa waletha umnikelo. Uyayibona lento ukuthi ithini? Ubaba wakhe nomama wakhe abekho kumaqhawe enkolo ngoba badla konke. Kodwa indodana yabo yayibamba imfihlakalo. Wathi yena ume imfuyo yakhe izala yanda, wabuka ngoba nayi into bazalwane eyenza umehluko. Amadodana kade emabili, uAbel uKhayini. uKhayini usebenza insimu, uyalima. uAbel uyafuya nemfuyo. Uma kufika ikhathi zokwenza umhlatshelo, uAbel uma eya kule mfuyo yakhe uyayihlolisisa, ake uthi hlolisisa, ngoba akafuni ukuthatha evela kuqala nje, kodwa ufuna ukuyibona ukuthi injani condition yayo. So akafuni ukuthi makuyimvu athathe eyondile or athathe egulayo ngoba kenzeka enye igule or yaqhuka. No, ufuna ibe ubest.
kube yiyona ayokwenza umhlatshelo ngayo. Bese kuthi lo olimayo yena uma ezelethwa wakhe umnikelo wakhe yena angabheki ngisho amakhabishi angubest ngoba khona i-first grade. Angithi? Ne-second grade. Khona lawo amanye kuthiwa ama-reject. Yabo? So-ke abantu abafuye iy'ngulube banikwa wona. Kuthiwa hamba ufithe iy'ngulube zakho ngoba awekho right ukuthi angatholakala eshelfini in the market. So u-Abel yena uma kayenza umhlatshelo athathe lezi ekufuna ziyolahlwa athi ngiyonikela ngazo. So manje umbuzo uthi ubone njani ukuthi uNkulunkulu wamukela? Umenza umhlatshelo ufike enze i-altar abasumlilo abeke ke uAbela owakhe umhlatshelo. Uma ubeka intuthu yakhona ikhuphuka ishone ezulwini. Mangabe yezulwini kusho ukuthi God is accepting the sacrifice. Manje uAbel uyabuka, umfowethu nayo intuthu yakhuphuka yaphezulu. Naye kufika i-10 yakhe naye enzo wakhe umhlatshelo. Makaqeda wakhe umnikelo makawenza naye abeke lapha e-altari abeka amakhabishi wakhe namazambane nani. Makabheka intuthu yakhona ivele ihlale la. Igcwale la intuthu. Kuhamba sistofu intuthu yagcwala ekitchen. Yangisho yabona? Ayiphumi. Gcwala la ekitchen. Seniyakhwehlela manje nonke la endlini ngoba intuthu istofu sikhiphela khona la endlini. Kuthiwa uAbel wakwata. Uthi uNkulunkulu waye ubuso bakho bubhocobele kangaka. Angithi mawenza kahle nawe uzobusiseka, uzokwamukeleka. Umfweni wenze kahle, lungisa amaphutha akho. Into engixakayo bazalwane, abantu abakenzi kahle bajwayele ukubakwatela laba benza kahle. So na umuntu oserious ngoNkulunkulu yonke into uyenza ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo khona abakubukayo. Ngoba bona bayenza nje. Uma uNkulunkulu esekubusisa ababuzi ukuthi hayi wena umehluko wami nawe yini, bayakwata. So uAbel wabulawela nje ukuthi wamukeleka kuNkulunkulu. Kodwa ngithintwa elamazwi athi uAbel umnikelo wakhe wamukeleka kuNkulunkulu usakhuluma ngawo noma engasekho. So he's the first hero of faith and a hero when it comes to sacrifice. Nikhona bazalwane. So kakusiyona into ongathatha light. Iyabonisa ukuthi ngempela le ndaba le indaba ekhona ezofuna ukuthi uyibukisise nawe in your personal life. Ubheke ukuthi what can you change? What can you do to please God when it comes to this issue? Just imagine incwadi kaJoshua bazalwane. Mhlambe sizama ukuya ngasekugcineni nje for today. Siya ngasekugcineni, but incwadi kaJoshua chapter number 6. Joshua chapter 6. Verse number 1 kuthiwa lana iJericho lalivalile amasango alo ngenxa abantwana bakaIsrayeli. Kwakungaphumi umuntu kungangeni umuntu. uJehova wathi kuJoshua, bheka ngininikele esandleni sakho iJericho nenkosi yalo namaqhawe anamandla. iJericho uma bewela iJordan bazalwane bafike eGilgali basokwe mabaqeda lapho sebapholile uNkulunkulu uthi now is time to possess. Nikhona bazalwane. And iKhanana likhulu linezizwe eziningi phakathi, but the first nation iJericho. Angazi noma you understand. So iJericho ilona abakufana balinqobe kuqala. Bheka ke ukuthi kwenzakalani. So uNkulunkulu uthi ke iJericho kuthiwa lalivalile amasango alo kwangangena umuntu ungaphuma umuntu. Ifence yaseJericho yayinkulu bazalwane. Jericho enama giants. That's why uma uMoses ethumela abayohlola iJericho ebehlola iKhanana bafikele eJericho bathola ukuthi kunama giants. Babuye bethukile kakhulu bathi awungeke. Sizintethe thina phambi kwalabantu.
So the same place abasaba ukungena khona, uNkulunkulu uthi kuJoshua, nginikele esandleni sakho. Ngamehlo enyama ibukeka kuyinto impossible, but I have given it to you into your hands. IJericho nenkosi yalo namaqhawe namandla. Nikhona kodwa bazalwane. And uthi ke niyakuhaqa umuzi wonke amadoda empi akuzungeze umuzi kanye. Uyawukwenza njalo izinsuku eziyisithupha. Abapristi abayisikhombisa bayokuthwala amacilongo ayisikhombisa eJubilee. So bazo surround ngoba le indonga zaseJericho zinkulu. Kodwa uNkulunkulu uthi ningayihluphi ngokulwa nazo physically. Nizoyinqoba ngomhlolo wasezulwini. So bafanele bayizungeze once a day for 6 days. And on the 7th day bazungeze 7 times. Bese kwenzeka umhlolo. Asiwayeka amanye amavesi bazalwane. Asambe sekuverse 17. Asambe sekuverse 17. Ungakhohlwa iJericho ilona lokuqala. Yizwe lokuqala balinqobayo. Kuthiwa la umuzi uyakwasihlukanisela uJehova iJericho. Amanye amazwi banikeza instruction. Njengoba ninqoba iJericho nje, everything elapha eJericho, it is dedicated to God for destruction. So you must destroy everything. Sikuphi bazalwane? Akudliwa konke. Nikhona na? So uthi ke iJericho anthathi lutho lapha eJericho. Only Rahab the harlot shall live. She and all who are with her in the house, because she hid the messengers that were sent. So go sindu Rahab yet. Akekho umuntu eJericho fana sinde, go sindu Rahab yet. Verse number 18. And you, by all means, abstain from cursed things, lest you become accursed when you take off the cursed things and make the camp of Israel a curse and trouble it. So nina zigcineni kukho okuqalekisiwe. Funa lapho seniqalekisile nithathe kukho okuqalekisiwe nenze ikamo libe ngeliqalekisileyo nilihluphe. Ngamanye amazwi eJericho anithathi lutho. Imagine all these years balinde ini iKhanani. Angithi bazalwane. Now sebefikile eKhanani. Sebengaphakathi. But njoba sebephakathi uNkulunkulu ngiyacabanga phela wonke umuntu ubelangazelela ukuyofika ukuyongena. And manje wonke umuntu uyaphupha ukuthi yo sizoke sithola izinto zaseKhanani. Uthi uNkulunkulu lalana iJericho anithathi lutho. Zonke ezinye izizwe ekhona eKhanani nizothatha, but not this one. Ubafundisani bazalwane? Akudliwa konke. So iJericho destroy everything. Nobody must benefit from a Jericho. Ngoba the whole Canaan is yours, but leave this one. Uyayibona ukuthi udila nabo. Ene kuthiwa ukhona uAkani owathatha. Wayithathela wathi hayi mina ngiyathatha, wathatha wayofihla. Kuthiwa bathi mase behlasela izwe elincane ayi. uNkulunkulu wabashiya, bashaywa, kwafa abantu. uNkulunkulu wathi nikhalelani kimi? Angithi nithatha izinto ezingcolile. So bazithola behluleka ukunqoba empini ngenxa yokuthi badla okungadliwa. Nikhona bazalwane. So ngamanye amazwi khona izimpi ongeke ukwazi kuyinqoba uma umuntu odla konke. Ngoba khona izimpi esizinqoba ngokuthi asidli konke. So ufanele ke ukufaka ku system yakho ukuthi uma uNkulunkulu ekubusisa, ngoba iqiniso yilelo bazalwane. Ayikho into esinayo ngokwethu. Konke sinako sikwamkele. Bengithi konke sinako. Konke sinako sikuthole kuNkulunkulu. So awukwazi ke ukuthi athi esekunikile bese wena udle konke ngoba kukhona
okuqalekisiwe okungenza ukuthi uzithole nawe usuhlulwe empini ngoba udle into engadliwa. The same thing bazalwane esikhuluma ngayo yaka Akhani ile eyabamba uAnaniya noSafira, the same thing. Funda nami Acts chapter number 5, asigcine ngale ndaba. Acts chapter 5 incwadi yezenzo. Ngicela nje ukugcina ngale ndaba le bazalwane. The same thing. Acts chapter 5 from verse number 1. Kepha indoda ethile igama layo lalingu-Ananiya inosafira umkayo yathengisa ngendawo yagodla ingxenye yemali nomkayo ekwazi yaletha ingxenye ethile yayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Lo baba bazalwane ubanjwe ihype yokunikela ngoba ihype inokuba khona. Bengisho ini ihype. Umuntu abanjwe umoya ngoba kuyenzeka ngesinye isikhathi indlela okunikelwa ngayo ibe nabantu eba-challengeayo. Athi umuntu nami sengiyanikela ngoba ubona kuyanikelwa ngempela. Athi angisalelayo. Yabo, so ngize ngicabange abantu abaye banikele ngendlela le strategy sabo JJ nabo JD. Yabo, ngoba kuthiwa abasukuma abo JJ basukume banikela abo JJ bese kuthiwa sukuma abo JD basukume ke nabo jealous down nabo bazonikela, and then bese kubalwe and then bese kushiwo ukuthi JJ imali engaka, JD imali engaka, bese mababona abo JD ukuthi bahluliwe bese kuba nomuntu ongenwa ihype athi ngeke sihlulwe asukume naye unikelo. Uyayibona le nto leyo? Banjwe umoya nje ihype. Angisho ukuthi senze iJJ. Ngithi asingayenzi iJJ, tshela makhelwane ngeke siyenze iJJ. Yabo. Manje lo baba ubona abantu enkonzweni ngoba kumnandi ibandla liyakhula abantu bayasindiswa and then abantu bezwa ubumnandi bevangeli and then ngenxa obukhulu bokumazi babanjwa ilento yabantu uPaul athi uPaul konke kuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa obukhulu bokumazi. So abantu bathengisa nangamaplaza wabo baze bazonikela. Uthi hayi alihamba ivangeli akungabikho oswelayo la endlini. Kuthiwa lo baba naye yambamba le hype. But hayi ye mama hayi nathi asithengise ngale stand lesiyana naleyandlu asithengise nkosikazi sonikela nathi. Kuthiwa ke bathengisa mase bethengisile ke bayibuka le mali ha hey nkosi yiningi yom nalo mama wathi hayi iningi baba iningi ushuthi sise yonke vele sihambise yonke wathi hayi baba ngeke awungeke hlephula baba nje hlephula ngeke kwaziwe baba hlephula nje ya so wahlepha ukuthi ingxenye kusho ukuthi wahlephula u50% sika phakathi. So waseyathatha ke waza nomnikelo ke wakhona. Thola inkonzo inje inkonzo yakhonzwa vele abantu babanjwe lo moya ke so abantu bavele beze bazonikela ke banikele yabona ke. So nalo baba weza naye kuthiwa ke wafika ke wabeka naye awu nceku phambi kwaPetro kuthiwa babeke enyaweni zabapostoli. So kuthiwa kwa nayi nathi sithengisile nceku kaSimakada nathi sitha sizofaka alihambi ivangeli. Verse number 3. Why said to Petro kuAnaniya kungani ukuba uSathane agcwalisa inhliziyo yakho? Hawu bazalwane, lo baba wenza into enhle kodwa kuthiwa unoSathane. Uyayizwa? Wenza ini? Into enhle kodwa kuthiwa unani? Ngoba ukunikela into enhle. Kanti uSathane ungena phi la? Asifunde. Yini uSathane agcwalisa inhliziyo yakho? Uqamba amanga kumoya ongcwele. Ugodla ingxenye yemali yezwe na? Yini indaba?
Ngamanye amazwi kusho ukuthi lo baba lo uthi bathi kuye iyo yonke, uthi yebo. Hayi nathi Nceku siye sanikela ngeplazi baba, manje ke sithi haya sizofaka nathi siposte sivivaneni lihamba ivangeli, sithengisile le ndlu yethu esilapha 25. Phela sengikhuluma ngathi uhlala eForce la ngithi. Manje uthi ke uthi uPetro, le mali iyo yonke yalendlu. Hawu iyo yonke Nceku, iyo yonke baba, hawu yiyo. Uthi yini uSathane? Ngoba ngabe uyasho wena uthi hayi Nceku siyibonile ukuthi iningi, sase sithi asihlephule ngoba vele yakhe anyway. Tshela umakhelwane eyakho anyway. So asikho isidingo sokuthi ube nenkinga, akisho yabo. So uthi ke yini uSathane agcwalisa inhliziyo yakho, uqamba amanga kumoya ongcwele, ugodla ingxenye yemali yezwe na. Ngamanye amazwi uyakufihla ukuthi uyigodlile. Kanti ngabe ushilo wathi hayi sithengisile vele iplaza, sathengisa kodwa siye sabonisana sathi hayi ngeke silethe yonke. Sizoletha uhalf. Ayikho inkinga la. Kodwa uthi hayi iyo yonke Nceku, iyo yonke. Kuthiwa ke lisekhona lalingesile lakho na. Selithengisiwe belingekho yini emandleni akho na. Uyayibona ukuthi bekune freedom la. Bengafuni ukuthi ayicomplicate aqamba amanga. Bekufanele asho nje athi hayi sithengisile kodwa sabona ukuthi uhalf asulethe enkonzweni and then uhalf usugcine siyodla nabantwana nathi qhubeke nempilo. Ayikho inkinga lapho, tshela umakhelwane ayikho inkinga. Into na unqume enhlizweni yakho akekho umuntu ongakuphazamisa ukhonza uNkulunkulu. Kodwa inkinga ukungena kaSathane ku-process bese umuntu afuna ukwenza ngathi naye wenza ubest, kanti uyazazi ukuthi akafikanga kulophe. Ngamanye amazwi uyakhompyutha. Kusabanye abantu unikelela nje ukuthi nami ngifuni bangidlule. That's why kunabantu abathi mabanikela afune kumenyezela. Hey Nceku bengicela ukuthi uyimebezele ke Sunday usho ke baba ukuthi yimi. Batshela abantwana benkosi yimi. Nikhona abazalwane. Hayi angisho la, ngisho kwenye indawo engake ngayibona. Yabo. So bayakwenza abantu lokho. Yeah. Bakwenza. Ngicela ukuthi ungiphakamise. Ungiphakamise ungibizele phambili. Uzotshela abazalwane ukuthi ke njoba ke sokunje. Yimi. Ziyabuya la ngaphandle mntana kaNkulunkulu. Kuthiwa lise usulithengisile bengekho emandleni akho na. Ungakalithengisi bekuwe lakho. Lise kuwe liye lakho, lisemandleni akho noma usulithengisile. Bekusemandleni akho. Uyibekeleni leyo nto enhlizweni yakho na. Awuqambanga amanga kubantu kepha kuNkulunkulu. Kuthiwa kuthe uAnaniya ezwa lawo mazwi wawaphansi wafa. Ukwesaba okukhulu kwehlela bonke abezwa lokho. Yibakithi umuntu wafela ukunikela. Hayi kodwa abazalwane, uyazi bekungcono kube lo baba akanikelanga ngabe usaphila. Tshela umakhelwane ngabe usaphila lo baba. Kube wayidlela nje imali yakhe wayiqhubekela nempilo ngabe usaphila. USathane ungena enhlizweni waqamba amanga kuNkulunkulu. Kusho ukuthi amanga ayabulala abazalwane. Kuthiwa ke insizwa zasuka zamsongelezela, zamkhiphela ngaphandle, zambela. Hey kahleni. Kwavele kwaba nefuneral quick. Yabona le ndaba zokuthi sesayofuna i-death certificate, home affairs nani ayikho. Lento ukuthi hayi asike siyobekela umuntu noma makhona akazi ukuthi ubaba usengcwatshiwe. Izinto zale bandla lele sifunda ngalo. Kwathi emva kwesikhathi esingaba ngamahora amathathu kwangena umkakhe. So lo mama ulate
umama lo ufika 3 hours later enkonzweni. Tshela umakhelwane 3 hours later makhe. Yeah. Mtshela umakhe uthi makhe yayinde lenkonzo. Tshela umakhelwane yayinde makhe lenkonzo. So kushuthi inkonzo ingene ngo9. So lo baba uyafika uyanikela ngo9. Oh asiyazi ingene nini kodwa ngo9 uyanikela. Omhlamba sithi ungene ngo9 ngo12. So lo baba ethe mayingena inkonzo ngo10 wanikela washona. And then wangcwatshwa laba insizwa zamkhipha zahamba naye zayomngcwaba. Yabo 9 10 11 12 insizwa seziqeda ukugubha zifake zivale. Wangena umama. Ngena uhamba kancane intokazi yakhona wena. Ishaya ichorus. Usigcine kwase kwabala. Usigcine kwase kwabala. Sethuthi mayingena nje uPetro wathi sondela ngapha mama. Kwamiwa vele sondela ngapha. Kuthiwa engakwazi okwenzekileyo. uPetro wayesethatha ethi ngitshele ukuba izwe nilithengise ngokungaka na? Wathi yebo ngokungaka. Kusho ukuthi lo baba nalo mama bayibophile lento yabo ekhaya. Bathi sibe imbumba. Khuluma into eyodwa. So ngaka. Kepha uPetro wathi kuye, kungani ukuba nivumele ukulinga umoya wenkosi na? Bheka izinyawo zabembela indoda yakho zisemnyango. Kusho ukuthi sebayabuya labafana. Nawe baza kukukhiphela ngaphandle. Wayesewa phansi masinyana mara bazalwane. Ngasezinyaweni zakhe wafa. Izinsizwa zangena. Zamfumana efile. Zamkhiphela ngaphandle. Zambela ngasendodeni yakhe sokwaba namathuna amabili same day. Ngani? Ngokuthi abantu bengayithathanga serious inkonzo yokunikela baze baqamba amanga. Kuthi ukwesaba okukhulu kwehlela ibandla lonke nabo bonke abezwa lokho. So there was great fear ngoba enye izinto bazalwane esikhulekelayo nakulesikhathi ukuthi ukwesabeka kaNkulunkulu ubuye ebandleni abantu bamsaba uNkulunkulu. Mabantu bangamsaba uNkulunkulu ziningi izinto abangeke bazenze ngoba besaba uNkulunkulu. Ungabe umuntu osaba abantu, saba uNkulunkulu. Uthi uJesu ningabasaba abantu ababulala inyama benganamandla okubulala umphefumulo, mesabeni yena onamandla okubhubhisa kokubili umphefumulo nomoya esihogweni. Ngamanye amazwi na ungaphila impilo yokusaba uNkulunkulu awuzukwenza izinto ngoba uphambi kwabantu. Umuntu osaba abantu ulwela ukuvela emhle phambi kwabantu. Yingakho umuntu osaba abantu ulwela ukukhuluma kahle nasi sonke enkonzweni. Na ungaba impukane uyomuzwe ekhuluma ekhaya la ehlala khona. Ya athi mephuma nje enkonzweni ube impukane nwi, ugibele emotweni ahamba ngayo nwi, noma uhamba ngetaxi nawe uthi nwi, ubambelele ebhegini yakhe nwi azangena endlini. Umuzwe ukuthi uthini ngebandla likaNkulunkulu ebuya khona. Ungacabanga ukuthi akakhonzi khona. Kodwa mevuka ekseni aphinda abuyele khona.
nini uyaxoxa nabantu aba-criticizeayo nawe uyaxeka asesihleli nje phela umuntu kudala ahamba uyazi sengiyabona ukuthi ayisekho enye into angisale ngilinda khona la kodwa kona hayi yazi akusafani hayi akusafani shema akusafani yazi hey ubhokile nangumuntu asazi phela manje sophephelaphi hawu yonke into seyirong nje yonke into wrong yonke lokho sitshelwa ngesisanga elincane ngenani ngesisanga elincane vele lincane isako akusho mina kusho uJesu manje hayi sesikhathele thina hayi ungeke kuthi nje phela umuntu uyaqalaza ngiyabheka ukuthi nangithi ngiphuma ngiyaphi shamina kungcono ngoba kajoli kodwa hayi ngeke yangijabo so kube impungane nje nwi awubheka umakhi kancane ubheke umbuze ukuthi awukazi uhlangane nalomuntu yini uyazi kudala mntana kaNkulunkulu mina ngakhula mina uma ulunywa indlebe ne molweni bathi khona bakuphethe yabo khona bakuphethe so ke kanti kuhle ukusaba uNkulunkulu ngoba uyazi bazalwane enye izinto as a parent kuyoba nzima ukukhuza abantwana bakho kanti khona izinto zenza phambi kwabo ngoba yonke into esho bayithatha serious bakuzwa so kuzoba nzima ngelinye ilanga uzothi hayi ungenza ukuthi athi mama sewuwe loyo ingani kade senza ukuthi sonke nawe ngoba na uhleba naye ngeke umkhuze ukuthi ayeke ukuhleba kanti uhleba naye na umsupporta ekhuzwe enkonzweni wena ukwate nomntanakho umsupport ingane yami bayihlukumeza sasa wena uzohluleka kumkhuza ngoba lento omvikela kuyo namhlanje i-wrong vele and then kusasa uzoyenza manje isishawe na direct mawuthi hayi la kwami athe mama laba bantwana bamanje bayatshelana phela laba bafani nathi thina sasisaba umuntu omdala laba wena ukhulunyelwa yithi wena kube yithi esifundisa ukuthi hlonipha uyihlo nonyoko nsuku zakho zande wena uyahluleka ukumtshela ngoba uyaqonda nje nawe uyazi yiko ngesisikhathi umthusa ngumfundisi ngizokuceba wena zokuripota mina kumfundisi zokuripota manje vele uyamsaba ngithi avela thambi kodwa unayo ivoice ene kubhlungu kungabi nevoice kumntanakho kodwa ezinye izinto zenziwe ukuthi ukutadishile wakubona ukuthi into yakho yantengantenga ukukholwa kwakho kunama conditions thina mntana kaNkulunkulu sakhula ngesikhathi ushawa uthisha esikolweni uthi uyafika ekhaya uthisha kushayela into engekho uthi uyareport ekhaya umama akushayela ukuthi ushayiwe akaloke kubuza ukuthi wenzeni naso hey wethisha umenzani umntanami umenzani hayi akushayela ukuthi ushayiwe athi wenzeni ngeke akusukele sokwenza umhlonipho uthisha uhlonipha umzali ngoba uyababona ukuthi bayithima manje uyakubona umntana ukuthi hayi ayikho teamwork ene into ebhlungu iBhayibheli uyalifunda so lento othi wena akayenza umsupport uyayazi ukuthi wrong kodwa ubonga ukuthi une support sasa uzohluleka kumkhuza
ngoba izobe seyikhulile iniselile. Nikhona kodwa abantwana benkosi, izinto ofuna uzigade empilweni, uNkulunkulu akusize. Sengisho ukuthi akusize uSimakade, ulwela ukungahlebi nomntanakho. Ahlebi nomntanakho. Bengithi uNkulunkulu akusize. Athi nake tuya complain athi indi inkonzo uthi hey sifuna uSimakade wena. Ungathi hey nami ngiyayibona mntanami manje phela lapha sihlala size sizwe into yokuhlala seyaboila. Nawe izwa iboila kusuku umuzilule. Kodwa sifuna uNkulunkulu. Ngoba ziningi izinto ezihlalelwayo ezinganayo uNkulunkulu. Abantu bayihlalela. Kuyamangaza abantu bakhala enkonzweni. The same person okhalayo ayohlalela iTV. Abukela imovie. Kuze kushabo 12:01 ekseni ebhekile. Mawungambuza akuxoxele yonke into. Bese athi enkonzweni I'm losing concentration. How? Izwi lenkosi ulahlekilwe concentration kodwa uyakwazi uconcentrate imovie. Uzuyixoxe ubabize ngamagama. Abantu basemovini abangekho serious abadlalayo. Baya actor phela mhlambe bongazi. Wena umazi ngalela gama akusigama lakhe, igama lamampela lakhe lise ID. So le iyaphila mntana kaNkulunkulu. uThixo uyahlalelwa. Yiye bazalwane uNkulunkulu uyahlalelwa. Na ufuna ukunqoba empilweni ufanele urecharge. And awuzurecharge nge5 minutes ngoba urecharge umphefumulo. Into eternal. Into yokuphila phakade. Ifoni yakho ifaka i-hour. Abanye bayilalisa ubusuku bonke. Secharge njengamanje nje isiku half. Lokho uyayibuka nje uthi inkosi yami izocima yazi ithi ngiyicime manje ingakacimi. Ngiyenzele ngisave ibattery. Umphefumulo wakho awufuni uchargewe. Uyokwenza njani nakukhala icilongo? Ngoba bazalwana asikusho lokho. Mhla kukhala icilongo abantu abazohlwitha abagcwele. Abagcwele umoya kaNkulunkulu ngoba siyophakama ngaye. That's why sifanele sihlale sigcwele umoya kaNkulunkulu. Ngoba siyamdinga ukuthi sikhuphuke. Ene impilo inento eziningi ezifuna ukusifaka enyameni. Ama challenges weviki lonke ayakubhantshisa. Ayakubhantshisa. So ilevel obukuyo last week Sunday ufika kule viki njengoba ufika namhlanje ufika usuku ukota. Abanye empty ilayitile. Abanye bayaphushwa vele ngoba isivele yacima endleleni. Uza nje uthwelwe. So sizama ukuthi resuscitate, wake you up, let us refill you ukwazi ukumelana nezinto zempilo. Yilento yenza ukuthi every day nami ngiye enkosini ngifike ngithi awuphinde ungigcwalise futhi. Ngoba ngazi icilongo lokhala ngolosingake. Uyabona mhlambe ngelikhala eSunday. So icilongo malingakhala ngolesihlanu kanti wena ujwayele ukuwa Friday yabona usenkingeni. Buzosinda if Sunday. So funa every day ngiye enkosini ngithi inkosi ngigcwalise. Ngigcwalise ngoba angazi icilongo lokhala ni. So masihlangene kanje funa sigcwalisane. Ngoba izimo zakusasa futhi ezinye ziqala ekusasa nethi na uphuma nje. Because ezinye zikulinde ekhaya. Ekhaya uhleli lana nje. Kunabantu abala inkonzweni abafisa inkonzo ingaphumi. Uma ecabanga ukuthi uyapi. Uma ecabanga ukuthi uyapi uhlala nobani abamenzani. Uyafisa ukuthi inkonzo ingaphumi ngoba uyezizwa umthwalo uyehla. Kodwa ukhona umuntu othi this is too much. Kanti lo muntu akaphelelwa yena. Awungeke phela. Kodwa umuntu angashumayela 3 hours yonke, 3 hours, 3.
hayi angazi noma khona abathandazayo inkosi akumkhathaze lutho khathalise baba akakhathale demo uthi inkosi imkhathalise inkosi ingcwalisa kakhulu ngoba it's about your soul. The most important thing in your life is your soul. So ufuna umuntu kamoya agcwalisa umphefumulo ugcwala amandla kaNkulunkulu. Uthi na uhlangana nezimo mawuphuma uqondane nazo zikubalekele. Umelane noSathana asuke endleleni. Yebazalwane maningi ama-attacks akhona manje maningi kakhulu. Uma ngabe uweak emoyeni ngeke ulunge. Phela manje mntana kaNkulunkulu ngisho ukulala ubusuku bonke is the grace of God. Ukuthi ulale kuze kuse. Ngoba manje uvuswa izimo. That's why usufuna udecide ukuthi angisazi ulala ubusuku bonke. Ngoba uma ngilala ubusuku bonke ngivuswa izimo. Ithi ngivuke ngiyothandaza. Nikhona abazalwane ngoba ziningi izinto ezenzeke ebumnyameni. Umbuso wobumnyama manje uphume ngamandla. Kodwa mkhulu ongakithi kunalo sesizweni. Bengithi mkhulu ongakithi kunalo sesizweni. Nakuleli viki uyanqoba ngegama lika Jesu. Nakuleli viki uyanqoba ngegama lika Jesu. Nakuleli viki uyaqhubeka ngegama lika Jesu. Uyahlula ngegama lika Jesu. Uyaphunyuka ngegama lika Jesu. Lwela ukugcwalisa, gcwale. Umuntu kamoya agcwale uhlala usuthi. Ufane nesibhamu bathi isibhamu inhlala isuthi. Mabhuleti ahlale egcwele, uready. Ngoba uthi uPaul hlomani zonke izikhali zikaNkulunkulu. Noma impi noma ikhona noma ayikho noma uyayibona noma uyibone, you must always be ready ngoba isitha sihlasela ngesikhathi ongasicabanganga. Yabo, khona izimpi bazalwane esilwa nazo kwelika moya zingasaqhubeki. Kodwa khona izimo ezisibamba by surprise. Uthi wavale wonke amakhona uphapha mesekhona into ekhona. Manje kodwa nakuthola ugcwele. Thola ukuthi hayi lo muntu uhlomile. Uvela uthi Sathana sowuvele ngapha. Egameni lenkosi yethu uJesu. Kuthiwa melanani naye niqinile ekholweni. Manje uzoqina kanjani ungalidlizwi? Uqine njani ungathandazi? Izwi nomthandazo hlobo wakho omkhulu kabi loyo. Lokufuna ukuthi uyibekele ikhathi ukuthandaza ufundiswe, hlala ugcwele. Ube namalanga okuzila. Uyekela ukudla. Wenzelani? Makathi uyavela. Athola ukuthi ngigcwele amandla asezulwini. Ukhuluma ngeauthority yase. Yazi bazalwane lento engiyithandelana. Amandla kaNkulunkulu akusiwa abafundisi. Ungaba umuntu omusha ukhulume ngeauthority uSathana abaleke. Amadimoni abaleke ukhuluma umuntu omusha. Ukhuluma umntwana ofunde primary. Athi ngegama lika Jesu ngoba linamandla legama. Akunandaba ukuthi ungakanani, linamandla legama leli, yabo. Awuthola ukuthi into le ihlula umuntu omdala. Ngoba umdala kodwa akana Jesu. Kodwa umuntu omusha, umntwana onoJesu ukwazi ukuxosha uSathana ambalekele. Ugcwele emoyeni. Uyayikholwa lento ayifundayo. Uyayipractice lento ayifundayo. Uyathandaza athi inkosi namhlanje. Uthandaze nomthandazo umntana kaNkulunkulu. Othi I crucify my flesh with its passion and desires. AbakuKristu babethela inyama yabo esiphambanweni nezinkanu. Uthandaze ngoba izimpi eziningi ziqala na uhluleke enyameni. Into eyenza uSathana kubambaza kuhame. Uthola imbobo ngoba enyameni kunesilinge sikushayile. Uthi noma uthi ngegama lika Jesu ubone ukuthi unenkani ngoba ukhuluma from the point of defeat. Yiga to Jesu, the prince of this world is coming but he has nothing on me. Uyeza kodwa ayikho into angangibamba ngayo. Nangiphila lo mpilo ukuthi noma engahlasela kodwa ayikho into angangi-accuse ngayo. Yingakho uyakwazi ukumelana naye abaleke. He is an accuser of the brethren. Kodwa uma ngabe kungananto angak-accuse ngayo, uyanqoba. So thandaza ukuthi inkosi le nyama yami every day ngiyayibethela esiphambanweni ney'nkanuko zayo. Yonke into nkosi elakimi engakuthokozisi, vala i-appetite.
ngihlukanise na bazalwane. Ukuyekela isono akufuna amandla ethu, kufuna sesisurrender. Utshela uNkulunkulu ukuthi ngihlulwa ukuthi. Inkinga wena ufuna ukuya kuNkulunkulu right. Uyamtshela uNkulunkulu, baba nginenkinga yamanga baba. Ngiyahluleka nje ukukhuluma iqiniso. Ngisize. Nkosi, uNkulunkulu uyakusiza. Ngoba uma uSathane ethi uyahlasela akuthole sewuseqinisweni, akazi uzokubamba ngani. Nakathi uyakuaccuse ukuthi waqambile izola amanga, athi makaya kuNkulunkulu athi uNkulunkulu sengimthethelele. Because it's a family matter, this is my child. Uzile wangitshela ukuthi waqambile amanga engimthethelele, so wena ukhulumani. Ahambe nomsila wakhe utshobele phansi. Aphinda akumonitore, akubheka akubone ukuthi wenzeni. Nakathi uyagijima yale athola ukuthi usuthandazile. Wathi inkosi ngithethelele ngikhubekile namhlanje. Siphila ngalo ndlela abazalwane. Asiwi ngamabomu, kodwa nakwenzekile wawa, vuma izono zakho. Nikhona abantwana benkosi. Ake siphakameni bazalwane. Sizothandaza, ake siphakame manje. Sizothandaza. Ngiyafisa ukuthi fithi siphinde sithandaze sonke nje kule mzuzwana abazalwane. Sikhuleke sonke. Emva kwaloko ke sizobe sesiyayigoqa lenkonzo. Izwi lahlaba inhliziyo yami, la ngibonisa ukwedu kakwami, ngazivuma izono kota izwi lahlaba inhliziyo yebo ke la ngibonisa ukwedu kakwami, yebo ke
egameni lenkosi yethu Jesu. Nakulolu suku lwanamhlanje siyathandaza baba ukuba inhliziyo nenhliziyo khona kule ndawo mayilamukele izwi lakho lenza umsebenzi ophelele in the name of Jesus. Senzela umusa ke baba, amandla akho avuse uKristu Jesu kwabafileyo mawavuselele. uNkulunkulu wethu onamandla ilona loyo in the name of Jesus. Sikhulekela ke baba ukuba usibonakalise in each and every situation. Ilona loyo ezidecide ukuthi abe ngotshalayo. uNkulunkulu wethu onamandla onke, siyathandaza ukuthi ihlangabezana nezidingo ziveze uthembekile lithi izwi lakho uyamnikeza wena ohlwanyela imbewu. uNkulunkulu wethu onamandla kulesi sikhathi as we are waiting for the coming of the Lord. uNkulunkulu wethu onamandla siyala ukuba ingcebo ibe isithixo kithi. Siyala ukuba sikhonze okudaliwe kunomdali egameni lenkosi yethu Jesu. uNkulunkulu wethu onamandla siza ilona loyo sibonakalisa uNkulunkulu. Zambule uJehova, zambule ungumnini mandlonke, zambule ungu-Alpha no-Omega, zambule unguNkulunkulu wamandla amakhulu. uNkulunkulu elithi izwi lakho okungenzeki kubantu kuyenzeka egameni lenkosi uJesu. Wena wedwa uthembekile, akekho ofana nawe. Busise baba izwi lakho enhlizweni yalona loyo sibonakalisa uNkulunkulu. Senzele indlela nakuleli viki siveze uthembekile. uNkulunkulu indoda yempi ngijova igama lakho. My God, what is impossible with men, it is possible with our God. In the name of Jesus. Wethembekile baba, akekho njengawe. uNkulunkulu wethu onamandla onke, phakama wena sinciphe thina sibonakalise. uNkulunkulu wethu onamandla egameni lenkosi uJesu. Siyabonga ke baba ukwazi ukuthi uNkulunkulu, what is impossible with men, it is possible with our God. In the name of Jesus. Nakulolu suku ke baba siyazithoba. Thatha indawo uNkulunkulu wethu onamandla, sisize. Senzele umusa uqhubeke endleleni. Nikeze lona lo amandla okuqhubeka. Ukuhlakanipha baba, amandla okunqoba izimo, anqobe izilingo zingakafiki. Egameni lenkosi uJesu. Wethembekile ke baba, akakho njengawe. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Ngiyacela ke bazalwane kule mzuzu nje mawukhona la uJesu bongakamamkeli, ngiyafisa ukuthandaza nawe kulo mzuzu. Ngicela nje ukuthi uphuthume uze ngaphambili nangabe ukhona uJesu bongakamamkeli. Bonke le ndaba esikhulumayo iqala kahle nje umuntu mayamkela uJesu. Ngiyacela nangabe ukhona nje sizohlabelela bese wena you take a walk, you come forward, sithandaze nawe, ungasaba abantu. Inkulu lento ezokwenzeka empilweni yakho yokuthi wamkele uJesu. So ke ezulwini izulu liyajabula uma umuntu yamkela uJesu, kuthiwa kunenhloko enkulu ngoyedwa nje oyi-1 othi namhlanje inkosi uJesu nangibili. So mangabe ukhona la, ngiyafisa ukuthi nje la ukhona uthathe nje leso sinyathelo uze la ngaphambili. Asiqhubekeni ke sihlabelele bazalwane, silinde lo ozayo. Phuthuma masinyane umzuzu munye kuphela enginawo. Ngicela siqhubekeni sihlabelele bazalwane. Silinde lo ozayo. Sondela nje sizothandaza. Nangabe ukhona phuthuma uze ngaphambili sokwamukela uJesu namhlanje egameni lenkosi uJesu. Namhlanje akekho ofuna ukwamukela uJesu, ayikho inqaki. Asiphakameni ke sigoqele konke bazalwane. Ayikho inkinga, usho ukuthi bonke abantu abakhona la bamamukela uJesu.
Siyambonga ke ngaloko uNkulunkulu. Awu amen. Ngicela ke sivala amehlo sigoqele inkonzo. uNkulunkulu ahambe nawe nakule viki mntana kaNkulunkulu. Akulwele, akunqobela, kwenzela indlela. Umbone ethembekile. Akudlulise la kungadlulwa khona, akuvulela iminyango. Egameni lenkosi uJesu angavuma unyawo lwakho lishelele. In the name of Jesus. Yonke indawo ufika kuyo mntana kaNkulunkulu, favor mabe phezulu kwempilo yakho. Favor kulandele. Uthi uDavide, surely, ake uthi surely. Goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Baba siyakubonga uthembekile, akekho njengawe. Ibandla lakho leli wayithengela ngegazi lakho nakulolu suku lwanamhlanje Baba. Sihlukanisela umusa wakho elona loyo. uNkulunkulu wethu namandla, msize endleleni izimo abhekane nazo, izimpi abhekane nazo. uNkulunkulu wethu namandla, umlwele ngegama lenkosi uJesu. Ongene kule ndawo Baba egula, sixosha ukugula manje, akunasabela, akakwazi ukuphuma egula ngoba ngemivimbo saphiliswa, naye wabalwa lapho. Egameni likaJesu makamukele ukuphila kwasezulwini kusukela ekhanda kuyofika ezinyaweni. In the name of Jesus. Sichitha yonke ke Baba imicibisho levuthayo yomubi, wonke amandla obumnyama siyawahlulekisa nakulolu suku lwanamhlanje. Simemezela ukunqoba nakuleli viki egameni lenkosi uJesu. Ilona loyo yonke indawo azawufika kuyo, umusa wakho mawubonakaliswe phezulu kwempilo yakhe. Inkazimulo yakho mayikhanye phezulu kwebandla lakho, phezulu kwabangcwele egameni lenkosi uJesu. Balwele ke Baba ezimpini, wena uthe siyawuthula uJehova uyosilwela. Sisho njalo ke Baba, sithi fight with those who fight with us, ngoba wena uthe singazilweli. Sibonakalise ke Baba uNkulunkulu egameni lenkosi uJesu. Sibonga ingilosi zakho ke ihamba nabangcwele yonke indawo la behamba khona, hamba nabo basiza, ubalondoloze ngegama lenkosi yethu uJesu. Amen. Thank you so much ke bazalwane. ngo2:15 siyahlangana ke klasini, 2:15 egameni lenkosi uJesu siyahlangana eklasini. uNkulunkulu anibusise.